Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kubalekile ukuthi usubscribe ukuze ngokulandelayo uma ke sesophendula lo mbuzo ozobuza kwi-comment noma ke mhlawumbe iphupho obunalo i-notification izongena nje ngqo efonini yakho. Nanokuthi ke usilandele lapha ku TikTok, usilandele ku Facebook, igama liyafana, sichaza amaphupho. Kanti ke namhlanje sizokhuluma ngakho kubaluleke kakhulu amaphupho abika ulaka. Ngoba ngibonile kuma-comment abantu abaningi bebuza amaphupho acishe ehlangane noma ngithi ehlobane kanjalo nolaka. So namuhla ngizosho ukuthi leli libika ulaka. Ngabe leli namhlanje ngizochaza into kanjalo. Ake siqale nje la kuphupha umuntu wakini ongasekho. Uphupha umuntu osewashona umphupha. Mhlawumbe lo muntu umphupha uyakuthethisa noma uyakushaya. Kodwa bengishilo ukuthi amaphupho ngabantu abangasekho akusiwona wonke abika ukucasuka noma ulaka. Kuya ngokuthi lo muntu usuke enzani ephusheni. Njengoba lo ethetha, ekushaya, ecasukile, ulaka lolo. Kusho ukuthi ke kubika ulaka labaphansi. Kungenzeka ukuthi khona kumele ukwenze, kungenzeka ukuthi khona ongakwenzi kahle, kungenzeka ukuthi abadala bafuna itiye. Kuyahlukahlukana kuya ngokuthi wena iphupho lakho ulubeke kanjani. Sidlule. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ke ephusheni iphupho uphethwe yikhanda, untekenteke nje uweak ungazizwa kahle kusuke kuwulaka nalolo. Alikho lihle kahle. Kwesinye isikhathi ubuphuphe ke uhanjwa yisilwane. Noma ngabe isiphi isilwane kodwa usibone sikuhamba nje futhi ungazizwa kahle. Ebese ukuthi ke uphupha izimoto zishayisana. Kwesinye isikhathi omunye umuntu ukethi yena ukephupha imoto ziginqika okanye kuginqika nemoto kunesibhicongo nje kushubile kusuke kuwulaka lolo okusho ukuthi abadala banolaka. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka ukuthi ke uphuphe ulwandle lugubha amagagasi noma ngithi ulwandle lucasukile. Lokho kusuke nakho kubika ulaka lwabaphansi. Amaphupho kanjena ke kubalekile ukuthi wasukumele bese wenza lokho kumele ukwenze okanye ubuzisise kumuntu ongakuchazela bese ke eyakutshela lo muntu ukuthi iyenza kanjani. Amaphupho ayahlukahlukana kuya ngokuthi wena ulibeke kanjani. Ungathatha inamba noma uyicele uyithathe ku inbox ku Facebook, ku TikTok usicela ukuthi ke sikuchazele leli elikudidayo. Ngoba amaphupho awachazwa ngendlela ezifanayo kuya ngesimo okusona lapha ephusheni okanye okwenzakalayo. Ningakhohlwa ukusubscribe nisilandele yonke indawo nisale kahle.